Yho, sesifikile thina boqala zive. Mbukeli masikubulise enkqubeni namhlanje, umhla wesixhenxe kweyeNkanga. Ngokwendaba uxukuxa ngathi uvuka ngathi qala usuku usazi ne ekhaya jikelele apha ku-SABC Plus. Hlala nathi de ibe ngulaa mzuzu wokugqibela. Igama lam nguNadia Dambuza kanti hamba naye ke uKholosa Kalubisi. Good morning. Molo sisi. Akho nto kunjani kuwe? Akho nto, akho nto. Siyabulela. Hayi ukholoso kholose nge-ekhaya jikelele. Sivukile ke sakhaba umbethe lithe liphuma ilanga ngomkhono emva kwentsimbi yesihlanu sabe sele siyinongile sayithi tha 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 sayibekela hleli inkqubo namhlanje. Ngoku ke makajole unonjoli sithi ke apho siza kubeke sabalena nawe ngala manqaku. Xa sijonga ke mbukeli we-ekhaya jike eziphala phambili sinazo kaloku ezemidlalo, isimo sezulu, udliwanondlebe ne-City Power nolunye ke olumalunga nemivuzo yabasebenzi bakarhulumente. Awukwazi kaloku mbukeli into yokubana uphoswe, hlala njalo kaloku uxhobisekile ngako konke okuqhubekayo apha ekhaya naphasheya kwamalwandle. Amadenga wetyala ke masijonge eziphala phambili. The South African government has decided to withdraw all its diplomats in Tel Aviv for consultation. Umphathiswa wezobudlelwane bamazwe ngamazwe nentsebenziswano uGqirha Naledi Pandor uthi isigqibo sokurhoxiswa koonozakuzaku bakwilizwe lakwaSirayeli sisigqibo esifanelekileyo. When I was here the last time, the EAF was at 54%. Now it has deteriorated. It's at about 48%. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi isikhululo sombane iAnot eMiddelburg eMpumalanga sibhalise ukwehla kwamandla ombane. Ndiyazama langa wafani ndiyazama izinto zama sidibani anilali ndizama nanemali masambe siyophanda. Hello everyone, this is Snethemba Gwanelo. We are here today ekhaya jikelele. Stay tuned, there's music, there's entertainment, there's everything. Urhulumente woMzantsi Afrika ugqibe kwelokuba igqiza lozakuzo uMzantsi Afrika kwaSirayeli libuyele ekhaya okwethutyana logama kusajongwa imfazwe eqhubayo eGaza. Uhulumeni udumele ngezenzo zelakwa-Israel njengoba iqhubeka ngokuhlasela ngamabhomu izikhungo zezikole kanye nemitholampilo eGaza kwelasePalestina. A genocide under the watch of the international community cannot be tolerated. Another Holocaust in the history of humankind is not acceptable. And the South African government has decided to withdraw all its diplomats in Tel Aviv for consultation. Ungqongqoshe ehhovisi likamengameli uthi isinqumo sekhabhinethi sokukhishwa kwenxusa eTel Aviv siwuphawu oluthumela umyalezo ocacile ngokuthi iNingizimu Afrika ayihambisani nesenzo selakwa-Israel. Ikhabhinethi seliyalele ihhovisi lomnyango wezobudlelwane namazwe omhlaba ngokuthi ke libhekisise nodaba lokuyiphatha kwenxusa lakwa-Israel elizinze kuleli. The position of the South ambassador of Israel in South Africa is becoming very untenable. Cabinet has decided to instruct DECO to take necessary measures within the diplomatic channels and protocols to deal with the conduct of the ambassador of Israel to South Africa. Kanti kweziphathelene nokhetho lwangonyaka ozayo, ikhabhinethi isinxuse izakhamuzi ezingakabhaliseli ukuvota ngokuthi zisebenzise leli thuba elisele uqinisekisa ukuthi ziyabhaliswa ohlwini lwabagunyazwe ukuvota. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa utyelele umzi weveliso wakwa-Eskom iAnot eMpumalanga izolo ukuze ahlole inkqubela phambili. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Ramokgopa uhambele leli ziko ngenhloso yokuyohlola ukuthuthukisa kwalo. Ekhuluma nezisebenzi, ungqongqoshe uthe ukholwa ukuthi i-Anot ingasebenza kangcono ukusiza ukuxazulula inkinga yogesi kuleli. When I was here the last time, the EAF was at 54%. Now it has deteriorated. It's at about 48%. And that's why it's important you must go station to station, because when I give you an average picture, Eskom, we are seeing an improvement, but it's hiding the underperformance of some of the stations, including Arnold. Then they were able to take me through. There were issues with Unit 6, issues around boiler tube leaks. This is what we are doing. We are confident that over this period, we'll get back to 54 and even exceed it. These are the interventions we are making. Ungqongqoshe uthi unesiqiniseko sokuthi i-Eskom izokwehlisa amazinga ohlelo lokucisha konga ugesi ngasekupheleni kwalonyaka. We're confident about reducing the intensity of load shedding. That much we are more than confident. I did say Kusile Unit 2 is coming back the second, third week of November. Unit 5 Kusile, third week of December. We will see improvements in Arnold and many other places. And then new generation capacity. Don't forget it. Because it's not just Eskom that's going to resolve the problem. You need new generation capacity. Kulindeleke ukuba uRamokgopa avakashele ezinye izikhungo eziphehla ugesi. Kusenjalo, usihlalo we-Eskom uMthetho Nyathi uthi le nkampani ehlinzeka ngogesi izokwehlisa ukuncika kubakhiqizi bogesi abazimele uma ukusebenza kwayo sekusimeme. Uthi ukukhiqizwa kogesi kule nkampani kuyathuthuka, kanti lokhu kuzokwehlisa ukwethembela kwayo kubakhiqizi bogesi abazimele. Ube esekhumbuza izakhamuzi zakuleli-ke ukuthi abakhiqizi bogesi abazimele basebenza njengohlelo lokweseka i-Eskom uma ingenawo amandla anele. At what cost? It's of course slightly more than the way than how we are producing, but much less than how we in terms of diesel. Diesel, that's the most expensive source of energy. Ngakolunye uhlangothi, uNyathi uqinisekisile ukuthi ibhodi le-Eskom seliphakamise amagama abathathu kungqongqoshe wezinkampani ezingamabhizinisi ombuso, nokulindeleke ukuthi aqoke isikhulu esiphezulu esisha ungekapheli lo nyaka. Last week, we were able to give him those three names, and now the processes from the government side of things are taking place. UNyathi uphinde wetusa ithimba lakwa-Eskom ngokusebenza ngokuzikhandla lisimamisa ukusebenza kwenkampani kanye nemizamo yezakhamuzi zakuleli yokwehlisa umthwalo kule nkampani ehlinzeka ngogesi. Ibhunga leDyunivesithi yaseKapa likwiphulo lokuthatha amanyathelo okubuyisela isidima sale yunivesithi nokuthembeka eluntwini emva kwezityholo zokusilela ukwenza umsebenzi kunyaka ophelileyo. Umbiko wethimba eliholwa yijaji selathatha umhlalaphansi uLex Mpati lathola ukuthi le nyuvesi yayingaphethwe ngendlela efanele kule minyaka emine edlule. Lathola ukuthi loyo wayengusihlalo womkhandlu Babalwa Ngonyama kanye no-vice chancellor uMamokgethi Phakeng badukisa inyuvesi. The University of Cape Town's Council acknowledges past governance failures and that it did not always serve in the best interests of UCT. We recognize that had Council at the time fulfilled its governance role as required, the events that unfolded and emotional trauma caused to many individuals could have been avoided. Uphenyo luphinde lwaphenya ngokwesula kwezinye iziphathimandla. Umbiko walo waphakamisa ukuthi le nyuvesi kufanele ixolise esidlangalaleni kulabo abasule ezikhundleni ngenxa yokungaphathwa ngendlela efanele. Obviously, South Africa has got a long way to go in terms of redressing the injustices of the past, but the kind of racialization that practiced by University of Cape Town's former Vice Chancellor really was divisive and destructive and very, very dangerous. Ezinkundleni zokuxhumana, uPhakeng uthi ngokubona kwakhe lo mbiko uqukethe ulwazi oluzodicilela phansi isithunzi sakhe. Umphathiswa wesebe lezangaphandle e-Ukraine uKuleba ubambe indibano nomphathiswa welizwe uGqirha Naledi Pandor ngenjongo zokuqinisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe mabini. Ngesikhathi ephekwa ngemibuzo, usayitsheni uVusimuzi Mogane ubelokhu emile kwelokuthi amarekhodi anemininingwane yezisebenzi zemayini ayephambene nokwabe kushiwo uNtanzi, njengoba aveza ukuthi wayesemayini ngosuku lokubulawa kukaMeyiwa. Ntate Mngomezulu, kgopela gore client ya gago e botse nnete, a se ka bolela maaka ka gore I'd like to ask that your client tell you the truth. He mustn't lie to you. Ge re tswa ka jarateng ya mine, When we left the yard of the mine, šetse re kry-ile bohlatse bja gore ba se go mmerekong. We already had the evidence that he was not at work. Yize uNtanzi aboshwa okokuqala mhla ziyi-16 kuNhlangulana ngo-2020, kodwa waze wethweswa icala lokubulala sekudlule izinyanga ezine. He was not arrested on the 26th of October 2020. Ga a tshwarwa ka di 26 tša October 2020. You understand? That is correct. But instead he was arrested on the 16th of June 2020. 48 hours lapsed years after that. Do you understand? Umshushisi wombuso uphikisene nabameli babasolwa ngokuthi uNtanzi kwakufanele ethweswe nini icala. Section 35 distinguishes between an arrested person and a detainee, and the witness has clearly said that there's nowhere an entry that said accused was arrested for 636, and that should answer my learned friend. Abameli bazoqhubeka nokumpheka ngemibuzo usayitsheni uMohane. Kanti ke mbukeli, umphathiswa njengokubonile kwelinqaku esisandula ukulibona, ipolisa elabamba umrhanelo wokuqala kwityala likaSenzo Meyiwa, uSergeant Vusumuzi Mogane. Umphathiswa wesebe lezangaphandle e-Ukraine uDmytro Kuleba ubambe indibano yomphathiswa welizwe uGqirha Naledi Pandor ngeenjongo zokuqinisa ubudlelwane phakathi kwalamazwe mabini. Isithunywa sase-Ukraine sikuleli njengoba sizama ukuqinisa ubudlelwane namazwe ase-Afrika. Lokhu kuvakasha kwelase-Afrika kukhombisa ukuzinikela ukuhola izingxoxo zokuletha ukuthula phakathi kwe-Ukraine neRussia. Ungqongqoshe wase-Ukraine unombono ocacile ngemizamo yokuletha uxolo. No one wants this war to end more than Ukraine. No country loses more from this war than Ukraine. So we would be happy to see the end of the war and the establishment of a just and lasting peace. Elakuleli ke likholwa ukuthi ukubanjwa kwezingxoxo iyona ndlela yokuqeda impi e-Ukraine. Our original decision as the government of South Africa that we would be non-aligned and that we would keep open the possibility of engaging both governments was a correct decision. We're one of the few countries, rather regions of the world, that are able to speak both to Ukraine as well as to Russia. Elakuleli liphinde laqinisekisa ukuthi ithimba lomengameli base-Afrika lisaqhubeka nomsebenzi wokuletha uxolo. Kanti sithanda ukulumkisa ababukeli abanovakalelo ngeli nqaku lilandelayo. Abahlali baseSenegal eFreyistata bebevutha belugcwabevu ngumsindo befuna indoda etyholwa ngokubethwa ngokungenalusini intombi yayo eneminyaka emihlanu ubudala ingayifumani ibheyile. Umphakathi wakule ndawo ufuna intombazanyana eneminyaka emihlanu ubudala ithole ubulungiswa njengoba kusolwa ukuthi selokhu kwashona unina ngo-2020 uyise uyayihlukumeza. Ngwana enwa nako ene ke na le yena. Kafushane uthi njalo uma enengane ibimtshela ngezinto uyise azenzayo nayizisho kuye bese yazibika kwaze kwenzeka lesi sigameko. Uthi waphakamisa ukuthi ingane iyohlala kwenye indawo ephephile, kepha lokhu akukaze kwenzeke. Inhlangano engenzi inzuzo enakekela izingane nentsha ithi ziningi izigameko ezifuze lesi kepha azibikwa. I've opened the case on Friday early in the morning after taking the child to the hospital. That's where I opened the case because the child was severely damaged or badly hurt. So that's why I took the initiative. I must see that the child justice is served on her behalf. Abaholi bomphakathi bafuna abahlukumeza abesifazane nezingane babhadle ejele. We are saying to the court that we don't want this man to get bail. He must go to jail because it shows that he doesn't belong to live with people, because you cannot beat the 5 years old child like that. Uyise wengane ubingelele inkantolo yemantshi yaseSenekal kanti uzophinde avele ngesonto elizayo. Kenene kuyabonakala into yokubana kumhambele kakuhle uVan Rooyen phaa kwelaa cala, kodwa ke masibathathe sibasevenkileni. Masithi tsi evenkileni sisela amanzi kuba kaloku kusekuninzi okuzayo gxebe. Wena hlala nathi ungayindawo. Bukele, masiphinde sikwamkele kwakhona. Usabukela inkqubo yakho oyithandayo i-Ekhaya Jikelele. Sahleli nam ke uNadia Dambuza noMakhokho. Hayi, yabona xa sondibiza kanje. Ndiyakuteketisa. Ikhona into oyifunayo. Hayi, kanti akho kwanto. Yitsho. Ndikuthandile mani. Ndizokunikeza. Namhlanje yabona. Undithandile? Ufuna sizame? Unice, ubright Awufuni namhlanje. sizame? Yayiva ke ngoku? Ye? Ikhona into esingayizama. Awufuni sizame? Singayizama. Mina akho ngxaki, yonke into ivulelekile. Makhulu, besithi sisindile ezimvuleni. Ndiva uSouth African Weather Service ngoku esithi kukho iimvula ezimandla ezizayo, lizawuqhekreza namhlanje into embi. So babelumkisa ke abantu uba baze baqhube ngononophelo nezinto azihlengihlengisayo zanamhlanje bazenze ngononophelo because kukho imvula enkulu esa. Ngoku besithi siphumlile kuvelile ilanga. Hayi, Nadia. Besibhiyoza kaloku ngeweekend sithi uyabanda iveki kwashushu noko siphumile entweni. Yabona Ayithi xa kuthiwa ifike nale iimvula summer. ezinkulu, ixhala eliba khona kukuba akuzubakho umonakalo, usifumane izandyondyo apho abantu. Yazi kwakunesiganeko esasibi sibona phaa kooAlex, abantu bengena emadamini, kunzima kusweleka nabantu. So siyathemba into yobana ayizude ifikelele Ibe zizikhukhula. kwizizandyondyo, kube zizikhukhula. Because abantu nyhani ke bahlala kwiindawo ezingekho rayithi and amatyotyombe ayakhula mihla nezolo, uyaqonda. So xa kufika iimvula ezinjena noko kubakho umonakalo. Masithembe ke uba awuzubakho kulo mjikelo. Kodwa ke kuhle ke xa mhlawumbe bazawukhupha isilumkiso, into ethi ke mhlawumbe nantoni na oyilungiseleleyo, qiniseka into yokubana kuzawuza imvula, uwazi uba kwenzeka ntoni. Andanoba sibase kwimozulu ngoku. Ewe, mabarhabule imo yezulu ukwenzela uba bayazi uba iyeza nakubo le mvula. Bukele, masiphinde sikwamkele kwakhona. Usabukele Ekhaya Jikelele. Iofisi kaNondyebo kazwelonke ibhengeze ukuba iza kunyusa imivuzo yabasebenzi abaqeshelwe ukwenza umsebenzi onzima kweli lizwe. Aba basebenzi baquka abo basuka kwisebe lezempilo, elezemfundo kunye nelamapolisa. Injongo kukunciphisa inxalenye enkulu yohlahlo lwabiwomali lukarhulumente lukazwelonke olusetyenziselwa nje ukuhlawula imivuzo yaba basebenzi. Zithini iimanyano zabasebenzi kulo mba? Basamkele usekela nobhala jikelele weNehawu uDisemba Mavuso. Ba uMavuso, masikwamkele enkqubeni ngale ntsasa. Siyabonga. Enkosi kakhulu. UNondyebo ucebisa ukuba kunyuswe imivuzo kuphela kubasebenzi bakarhulumente abathathwa njengabasebenzi abasebenza umsebenzi onzima ngokungafaniyo nangaphambili nalapho bonke abasebenzi bakarhulumente bebefumana ukunyuselwa imivuzo. Ingaba le yindlela evakalayo evela kuNondyebo wesizwe xa kujongwa imingeni ejongene noqoqosho lwethu? Mangibingelele ababukeli masingisho nje ukuthi siyinyonyana kwi-public service asivumelani nohlelo lakahulumeni le austerity measures abazi-implementa kwi-government departments. I-austerity mhlambe masingayichaza, austerity measures uhlelo loku-reduce i-government spending ngokuthi uhafule inani labasebenzi bakahulumende, but also uhafule imiholo yabo. That's exactly lento government ayi-announce, and lelo hlelo liqale ngo-2014, ngo-2020 la la lakhuphukula ezingeni eliphezulu ngesikhathi uminister uTito Mboweni announce uhlelo olusha la ka-2020. Sizokhumbula ukuthi 2020 kwisikhathi se-COVID, and sizokhumbula ukuthi yilo nyaka ugovernment a-decide ngawo ukunga increase i-salaries zabasebenzi phezu kwe-agreement yayikhona noma isivumelwano sasisayiniwe phakathi kuhulumeni nezinyunyana zabasebenzi. Ukuthi-ke ugovernment uzawuchoose ukuthi phakathi kwabasebenzi kukhona abasebenza umsebenzi onzima, ibona kumele bakhuphulele imiholo, akuyona into e-right leyo. Wonke umuntu osebenza ugovernment ubalulekile. Unesi akanawo usebenza ngaphandle kwe-porter noma ngaphandle kwe-cleaner. I can make an example ngabasebenzi abahlukile, so akunamuntu osebenza umsebenzi onzima kunomunye, wonke umuntu ubalulekile. So akuyona indlela e-right and asivumelana ngayo, and we have made it clear to government ukuthi asinawuvumelana nohlelo lakhe. Kune-agreement esayiniwe lonyaka mawucala, silindele ukuthi leyo agreement i-protect government, basebenzi babhadalwe imali abathenjiswe yona ngo-April 1st ngo-2024. Yilapho sime khona lethi. Omnye umbango wokuba kule minyaka iyi-10 idlulileyo abasebenzi bakarhulumente abaninzi baye bafudukela kumanqanaba aphezulu emivuzo ngelixa urhulumente echitha ngaphezu kwe-30% yemali yakhe kwimivuzo yabasebenzi bakarhulumente. Ingaba oku akumvumeli urhulumente ukuba asebenzise le indlela intsha yokunciphisa imivuzo yabasebenzi? Asikho isivumelwano esithi imiholo yabasebenzi bakahulumeni fanele ibe kwi-percentage ethize. Indlela nje yakahulumeni leyo yokucindezela abasebenzi ngokuthi ba-introduce ama-measures a-decide yibona bodwa. Even international, if ungaqhathanisa i-South Africa and other countries of the same economy, uzobona ukuthi sisesengaphansi kwama-countries amaningi. Kudala siyikhuluma lento. Even last year siye saya ku-public service summit nohulumeni, savumelana nabo ukuthi imiholo yakahulumeni, okokuqala kwakune-argument yokuthi i-public service i-bloated nanayo sinabantu abaningi, but last year masiku-summit ugovernment wavuma ukuthi akulona iqiniso ukuthi i-public service inabantu abaningi. Sikhuluma kuyimanje kuna-164,000 vacancies zabasebenzi kahulumende kuma-department ahlukile, 164,000. I-public service yethu ifanele ibe nabantu aba-1.3 million, currently kunabantu aba-1.1 million abaqashwe nguhulumende, because since 10 years ago or more, every time abasebenzi ba-resigna, ba-retire, lawo ma-position awa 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 leyikhala lezo azivalwa uhulumeni. So akulona iqiniso lokuthi abasebenzi bahulumende bathole imivuzo eminingi or iphezulu kakhulu for the past 10 years. I-argument nje ka-government yokujustifya lento abayenzayo and yokuqindezela ngokubona kwethu abasebenzi bakahulumende. Akuyona into esizovumelana nayo leyo until sibe ne-discussion and the agreement eshoyo ukuthi i-yardstick esizoyisebenzisa ukufika kuleso sinqumo sokuthi imivuzo fanele ibe kwi-percentage ethize yiyiphi. Okwamanje asike sivumelane and government akanalungelo loku-impose lento leyo ngaphandle kokuthi sihlale phansi sivumelane no-government nabasebenzi. Mnumzana Mavuso, ungathi mhlambi njengoba usitsho bazikhona izikhala ezingavalwanga kuhulumente, njengoba kuthiwa aba bantu basebenza nzima, ayiyo mhlambi into yokubana begcwalisa ezazikhala besebenza ngokungaphaya kwamandla? Uyabona abasebenzi abasele kwemanje nabakhona basebenza kanzima ngoba basebenza imisebenzi yabantu ababili abathathu because of izikhala lezi ezikhona. Bese uphinda uthi wena awunawuba khokhela imivuzo yabo noma i-salary increases. Uthi uphinde ukuthi laba abasebenzi overtime asizobakhokhela overtime. Kunenkinga kuyimanje sihleli njengoba sikhuluma manje kwi-Department of Health, odokotela nonesi especially abasebenza kuma-rural provinces abakhokhelwa i-overtime zabo. Now uma ngabe kwilali ethize e-Eastern Cape kunekliniki la udokotela fanele eze kabili kathathu ngeviki, akakhokhelwa loyo dokotela, akanakwazi ukuya lapho loyo dokotela, and lokho ku-affecta umphakathi. So ugovernment akakunakile konke lokho, akanandaba nawo ukuthi le nto ayenzayo umthelela wayo yini. Umthelela wayo ukuthi kuhlukumezeka abantu abampofu, kuhlukumezeka umphakathi. Mnumzana Mavuso, umfelandawonye wenu iCOSATU udwelise izisombululo ezithile zokoyisa le miba yoqoqosho. Ingaba le meko ifuna unyathelelwa phezulu? Ngoku ke okubonakalayo kufuneka kwenziwe ntoni ngawo lo mzuzu sithetha ngawo? Kuneziphakamiso siye sazibeka siwuCOSATU. Okokuqala siye sathi ugovernment makabuyisele le corporate tax ayisusa le ecoste economy yethu 13 billion ngo-2022 2023, and kulonyaka icoste economy yethu 12 billion. Saphinde sathi sathi mayibuyele le tax ngoba i-tax efanele contribute abantu abanemali kunokuthi kuhlukumezeka abantu abahluphekile la eMzantsi Afrika. Saphinde sathi upresident uye wathembisa isizwe ukuthi uzoreduce icabinet yakhe. Makafeze ke leso sithembiso sakhe. Makuphungule ama-member we-cabinet, makuphungule o-deputy ministers, because asibazi o-deputy ministers benzani. Kunama-department la ungadingi u-deputy ministers because ama-function alowo department are concurrent functions. Ama-functions uminister asebenzisana no-MECs kuma-province. Mangenza umzekelo, uminister u-Angie Motshekga asicabangi ukuthi uyawudinga u-deputy minister because usebenza directly no-MEC be-education. And ungenza umzekelo ngama-department ahlukile la uwathola kuma-province. Kunama-department angawatholi kuma-province njenge-department of labor, for instance. Ungake uthi kuma-department anjalo o-deputy minister ungabayekela bazoncedisana no-minister, but ama-department amaningi cabanga ukuthi upresident makafeze lesithembiso sakhe. Okwesithathu, kunale expenditure ye-goods and services la kwenziwa khona amathenda. Ikhula leyo expenditure ukudlula imiholo yabasebenzi. Ikhula ngoba and ukukhula kwayo yilesikhathi i-corruption ikhula nayo. And isikhathi ke sokuthi masele sibheke leyo expenditure, njengoba sibheke ngelihlo elibovu i-expenditure ye-salaries zabasebenzi. Sirezile lento last year, uminister we-finance wavumelana nathi, kodwa akuna action. Sathi makureviewe ama-pay and perks zama-managers and CEOs alama-state entities la abail out every year. Maningi kakhulu. And si-create amanye. Amanye wawo awanasidingo sokuthi abe khona, because le misebenzi abayenzayo imisebenzi ebelonga kuma-department lawa khona namhlanje, because uma ucreate i-agency or state entity ufanele ube ne-executive management, ube ne-staff, ube nayo yonke lento, ube nama-office. Leyo expenditure leyo you can reduce it ngokuthi lo msebenzi ubuyele kulama department la usuka khona vele. Ewe, kunjalo. So ezinye zeziphakamiso ke esizibekile njengeCOSATU la. Ungathi kwezi ntetho ninazo norhulumente, yeyiphi intetho mhlambi okanye izinto enizimisele ukuzithobela okanye eningazincama ukuze ilunge, ukuze kwenze kube ngcono kule meko? Kunzima kakhulu ukuvumelana nezinto eziningi i-government aziproposayo. Yebo, siyabona ukuthi kunenkinga yokuthi umnotho wethu awukhuli kahle, kodwa umnotho ngeke ukhule unless uspenda. For you ukuthi ukhulise umnotho wakho kufanele ufake imali. So i-discussion zisaqhubeka, sizobona ukuthi ziphelelaphi. Silindele ukuthi uhulumeni athathe ezinye zale iphakamiso esizibekayo. Akunawusinceda ukuthi sivumelane nento uhulumeni ayikhulumayo, kodwa asilalelwa nathi. Kuzawuba nzima nje ukuthi sivumelane la. Uburhulumente uyaqhubela phambili ngale ndlela intsha, ngawaphi amanyathelo eniyakuwathatha angayukuphinda achaphazele uqoqosho lwethu olu ludodobalayo? Sizoqhubeka nenkulumo. Okwamanje asikafiki esinqumeni sokuthi mhlawumbe singadileka noma simise ukusebenza. Sisakhulumisana, sithemba ukuthi ngokuhamba kwesikhathi sizawuthola isisombululo. Kunemihlangano eminingi ehleliwe nopresident necabinet yakhe, so sinethemba lokuthi uma siqhubeka mhlawumbe indlela izawuvuleka phambili. Mnumzana uMavuso, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Noko siyathemba uba izinto zizawuhamba ngokwendlela. Enkosi kakhulu. Siyabonga. Bukele ke, lowo ibinguDisemba Mavuso, nongusekela nobhala jikelele weNEHAWU, nobephawula mayelana nengcebiso karhulumente yokuba kuzonyuswa imivuzo yabasebenzi abenza umsebenzi onzima ukusukela ngoku ukuya phambili. Kodwa ngoku sisathi qhwi evenkileni, wena ungacofela qhosha. Nkosi ngokuhlala nathi usabukele inkqubo yakho oyithandayo yekhaya jikelele. Ukanti isithethi sesebe leenkonzo zikaxakeka eRhawutini uRobert Mulaudzi ubongoze abantu baseRhawutini ukuba balumke nanjengoko iindlela zisemanzi kwaye nemozulu ingentle kule ndawo. Mr Mulaudzi, masikubulise sikwamkele enkqubeni. Siyabulisa, sibulise nabalaleli lapha emakhaya. Enkosi, ungaske usichazele ngemeko nangesi silumkiso nisikhuphileyo? Ya, sithanda ukuthi sixwayise abashayeli bey'moto kakhulukazi endaweni indawo yethu la eGoli, kuzo zonke indawo from region A to G, sithole izimvula from 8 hours of this morning, so imigwaqo eminingi igcwele amanzi. So sithanda ukuxwayisa abashayeli bey'moto ukuthi bazame ukuthi banga-cross mhlawumbe endaweni lezi ezigcwele amanzi, nokuthi abahlali kakhulukazi laba abahlala endaweni zemikhukhu ze-informal settlement, kuthanda ukuthi mhlawumbe uma benze imisebenzi yabo ye-day to day badlule la kule ndawo la khona ama-river streams. So sithanda ukubaxwayisa ukuthi ba-avoid lezo ndawo lezo, banakekele nabantwana abancane bangadlaleli toward next to ama-river streams. Ungasichazela mhlawumbi zeziphi ii-areas esinothi sizilumkele? Ya, indawo eziningi ezithi la eGoli ezinokusinikeza izinkinga uma kuba imvula ezifana nalezi, indaweni ze-informal settlement, kakhulukazi indawo ezifana naboma Jukskei, i-Alexander, Kya Sands, Diepsloot, endaweni around Soweto, i-Kliptown nakhona kunokuba nama-floods masiba nezimvula ezifana. So yilezo zindawo lezi esizibhekile manje. Sinama teams wethu, ama officials from i-disaster management office yethu, ba bazoba bamonithara zonke le ndawo lezi throughout the day, kwenzela ukuthi mhlambe if ungaba na mhlambe nomphakathi abanidinga mhlambe uncedo, singakwazi ukuthi sifike kubo as quickly as possible, yeah. Njengoba kuphuma isilumkiso sezantyala tyala zemvula ezimandla, ingaba mhlawumbi unalo ulwazi loba izawuthatha ixesha elingakanani kule veki sikuyo? Ya, isikhathi esisitholile ukuthi i-level 2 should kuzoba nemvula mhlambe the next 2 days. So thina from our side silungisele ukuthi noma mhlambe inganetha almost iviki, activate i-disaster management yethu, center yethu. Siyenza isiqiniseko sokuthi wonke ama-fire stations wethu throughout the city now are fully operational, and then siyenze sure nokuthi nalama team lawo aresponda kuma water related emergencies, njenge team le ye-Swift Water Rescue Unit, nabo bakhona, they are on high alert, ukwenzela ukuthi uma kungaba nengozi ezenzakalayo sikwazi ukuthi sifike lapho. So over and above lokho, siloko sichubeka nama initiatives wethu we community empowerment, ukuthi sifundise umphakathi, ngoba sazi ukuthi isikhathi sama-season seyikhona, seyifikile. Sezosithola imvula eziningi ngale nkathi lezi around November, December. So through our ihhovisi lethu le-public education siloko sihamba hamba sihambele indawo ezi mostly vulnerable kuma-floods, sibafundisa ngokuthi bangayenzani, sibafundisa nokuthi bangaenza kanjani ukuthi mhlawumbe baxwayise abanye abahlali, mhlawumbe basebenzise izinto ezifana nama-weasel ukuthi ba-move to the higher ground kanjalo. So ama-campaigns lawo siloko sichubekela phambili siwayenza over and above the messages we normally send through our social media platform, mhlambe Facebook, Twitter, kanjalo kanjalo, ukwenzela ukuthi umphakathi wonke ukwazi ukuthola lama messages lawa siwa ixwayisa umphakathi ngawo. Umuntu mhlambe obukeleyo ngoku othi mhlambe ahlelwe seso sehlo nibe ningekafikeleli kuye, ungacebisa uba makaqale njani ekuzikhuseleni kwimvula emandla? Ya, abahlali kakhulu labo abahlala endaweni ezi-formal settlement, into yokuthi ba because okuningi babo bahleli along the river stream, so amanzi anokukhuphuka and then makagcwala ayangena mhlambe ezindlini zabo. So ukuthi ba-monitor water levels and then move to the higher ground, and then also iy'ngane lezi ezincane banga Bayenze sure ukuthi bayabamonitara, bangadlaleli kule ndawo la around kuma-seven, so ngoba sazi ukuthi masiba nezimvula ezifana nalezi, soba nama-incidents la we-drowning. And then ko inkinga futhi yethu abashayeli bezimoto, kakhulukazi amabhasi namatekisi, yibo abantu mhlambe abanokuthanda ukuthi bathathe i-chance ukuthi badlule endaweni lezi ezigcwele amanzi kakhulu. So sithanda ukubaxwayisa ukuthi bazame ukuthi basebenzise ezinye indlela, mhlambe indlela ivaliwe, bangaforced ukudlula kulezo ndawo lezo, ngoba bangayenza ukuthi mhlambe bonke abantu abakuphakathi etekisini babe engozini. Mnumzane Mlawuzi, masibulele kakhulu ngexesha lakho. Sithembe uba noko umonakalo awuzuba mkhulu kakhulu. Enkosi. Siyabulela, nabalalele ngaphandle. Enkosi kakhulu. Bukele, siqukumbela ngolo hlobo ke iyure yethu yokuqala, kanti ke siya kwiyure yethu yesibini u-7 o'clock. Sizahamba naye ke uMakhol Call.